Ngiyakubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufundisa isiZulu zingane. Namhlanje siyahamba siya eAfrika. iAfrika izwekazi elikhulu elinabantu abaningi namasiko amaningi. Uyazibona izinombolo kwibalazwe? Lithini igama lezwe likunombolo 1? Kunjalo, iNingizimu Afrika. Bakhuluma luphi ulimi eNingizimu Afrika? IsiZulu, isiSuthu, isiBhunu, isiNgisi nezinye eziningi. Nazo-ke bakhuluma izilimi eziyishumi-nanye eNingizimu Afrika. Manje lithini igama lezwe elikunombolo 2? Kunjalo, iMozambiki. Singahamba kanjani ukuya eMozambiki? Kunjalo, singahamba siye eMozambiki ngokugibela imoto, ibhasi, isitimela, itraki, iloli, ugandaganda, ibhanoyi noma ngesikebhe. Bakhuluma luphi ulimi eMozambiki? Nazo-ke bakhuluma isiPutukezi eMozambiki. Manje lithini igama lezwe likunombolo 3? Kunjalo, iNamibia. Singahamba kanjani ukuya eNamibia? Bakhuluma luphi ulimi eNamibia? Nazo-ke bakhuluma isiNgisi eNamibia. Bakhuluma nesiJalimane nesibhunu eNamibia. Siyakuthanda ukufunda ngezilimi ezihlukene kanye namasiko ahlukene. Sengijahela ukubona ukuthi sizoya kuphi uma sisuka la. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Bakhuluma luphi ulimi Ukhuluma luphi ulimi wena? Zingakhi izilimi ozikhulumayo wena? Singahamba kanjani ukuya kulelizwe? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle abhuti. Salani kahle. Nisale kahle zingane. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.